Angibingelele bantu bakithi sizwe simnyama. Eh silapha namhlanje sihlangene ngomama uNdlunkulu wakwaZulu oye wakhothama emalangeni. Eh siyisizwe samahlabezulu. Ngiyinduna mina uThulani uJubani uMgoqo wesizwe sikaMzilikazi kaMashobane isizwe sikaMthwakazi ngila eGoli. Silapha nje size sizokhala sizobabaza nabanye sibabazela umama Ndlunkulu wesizwe sakwaZulu umama Ntomfuthi Dlamini. Eh sisizwe sizosilahlekelwe nje kakhulu kakhulu sisizwe samahlabezulu. Sila sizokhala nesizwe sikaZulu eh ngoba vele thina nesizwe lesi siyinto eyodwa njengoba ngihlala ngisho nje ukuthi thina namaZulu eh siyamaNdebele kaMzilikazi singabantu banye silapha sizoduduza abafowethu abafowethu balahlekelwe kule nyanga e, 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 edlule besile kwaNongoma sisiyokhala sikhalela isilo iKing Goduzi Zwelithini kaBhekuzulu okuyinkosi yesizwe samaZulu naye esithe yasishiya la emhlabeni sesiphinde siyahlangana futhi manje sihlangana um ngokusweleka kwendlovukazi yesizwe samaZulu eh sithi thina njengesizwe esimnyama leli ifu elimnyama eh, selisimboze kwaze kwaba kabili eyi kuyinto embi kakhulu leyo eh, ebantwini eh, abansundu siyakhala sithi thina dudu esizweni samaZulu sithi abaqine amadolo siphinde sithi dudu kuwo wonke nje umuntu onsundu olapha ozokhala nathi la siyaniduduza abantu bakithi sithi thina akwehlanga lungehlanga kodwa kuyona intando yethu eh, kuyintando kaMvelinqangi sithi akwehlanga lungehlanga siyabonga.